Ithusa abantu abaningi indaba kaMax Makhanya odume kakhulu ko TikTok ke ethatha lesinqumo akhuluma ngaso ke khona la. Abantu abaningi ke abakholwanga ukuthi uMax Makhanya ke uzoshintsha ekubeni uMax lo jwayelekile kodwa uthi uzoba ke enang lo Max engizokufakela yena manje. Awizwele. Singomakhanya sesithatha isinqumo sokuthi khumu kulento yokuthukana nani. Asisathuki umuntu manje. Akekho nje. Inhlamba nje sihlukene nayo for good. Awusobuye uphinde ngikhipha nelilodwa izwe libabayo ngomlomo wami. Inhlamba nje awusobuye uphinde ungizwe ngithuka. Zingane zakwethu seningaba kwethu nonke nina ngomakhanya. Phinde nje ngithuka inhlamba ngicela nalabo bebe enjoy inhlamba bangixolele nje phinde ngithuka inhlamba. Ekseni ngenze ivideo la ngathuka amakwelekwele. Bekuyivideo yokugcina ngci. Kodwa ngixolisi kuwo wonke umuntu esengake ngamthuka, angixolisi nje sidalo. Kuwo wonke umuntu ebengisamthukile angixolisi lezo nhlambe enganithuka ngazo zigcineni lapho ngakunina. Injalo ke indaba bafethu ke injalo ke indaba bafethu Max Makhanya ke lo yikhulumela ukuthi cha usathi khuma kancane ke ekutheni kuyaphinde akwazi ukukhuluma amagama nenhlabathi awabhekise ke kwabanye abantu. Uthi futhi ke ukhumuka unomphela kulokho. Abantu abaningi ke baphawule ngendlela eningi ezahlukahlukene. Abanye ke bathi ke kungenzeka shuthi kukhona ke iTip of ayitholile ukuthi ke khona kumnyonyobela njengoba siyazi ke ukuthi inhlamba ayigcini kahle uma uyithuka ikakhulukazi la inkundleni zokuxhumana. Asazi bafethu uma kunje mina ngikuthatha ngikube njengoba kunjalo ke asiphinde sidibane kwezinye.